Ukhale inyembezi omunye wabahlaziyi laphana ku-TikTok. Uyazi-ke ku-TikTok ukuthi nombani uyayihlaziyela ngendlela yakho. Sawubona kuphi nakuphi la kufuneka khona intombi njengamanje ukubongelela yena mathenda wacobisa intombi zomqomela amehlaka abanye baqomela imali thiboza. Kana wethu ungabe usuku lakho lokuqala ngicela wenze kulungela upress u-subscribe button, share, phinde comment ukhuluma konke uma usubscribe ayikho imali kuhamba so senze ukuthi kube wena oqala uthole notification uma sifaka video hamba phambili. Ngani wethu lapha ku TikTok kutrenda insizwa kuyona ewinela lapha kokhozena wena ngamavota u-15,000 kuyona kuthiwa yavota kakhulu ibeke isiyiwinela imali engango 50,000. Insizwa ke esohlangothini lezogcwama mangize ukukhuluma kwayo engena isiqiniseko sokuthi sohlangothini lezogcwama na iKhala ngokuthi bengeke kusawina noma umlandel wezogcwama uthi uvote kakhulu ngoba nakho so ngane kathi angazi noma uyakhala noma ukudlula nje ukuthi abantu ngeke besacomplain yini uma ngabe kwenzeka izinto uzokhumbula ukuthi insizwa kuvela ukuthi isohlangothini lezakhuzani lapha ke kanti bambisene kakhulu nokhuzani induna enkulu yezeqembu lakhuzani iphinde futhi kube yiyona ewucoach webhola iteam ekuyona eholwa ukhuzani. Ngane wethu ngaphandle moshela isikhathi sakho ngiyazi ukuthi sewujaha ukuyizwela ukuthi kugxekwe kwathiwani bamba nayi video. Sanibonana nezingane zakwethu sanibonana. Cha ngithi ake ngithathelele ithuba izingane zakwethu. Sibongele lo mfo ukuthi umncedisi Ndlovu. Umncedisi Ndlovu sokhumbula ukuthi lapho Khosini FM bathi uyena umuntu wavota kakhulu okudlula wonke umuntu wavotayo. Waphuma number 1 kubantu bonke ababevotayo. Right. Umncedisi Ndlovu lo kubantu abalandela ibhola lo maskandi bazokhumbula ukuthi ucoach ucoach weteam kaMaskandi. So iteam kaMaskandi eholwa ukhuzani phambili ngoba iqiniso lihle phela ukuthi iteam leyana kaMaskandi iholwa ukhuzani phambili. Ungilovi ulibambile nje ibhande ngoba elibambile yazi ukapteni kodwa umuntu olihola phambili iqembu ukhuzani. So nanguke nomfo kaNdlovu ucoach waleyo team leyo usethole u50,000 rand ngokuvota kakhulu. So ngiyacabanga ukuthi ngithina sisonke balaleli bokhozi kumele kusho something lokho kukodwa kumele kukutshele something ukuthi kwenzakalani kahle kahle. Asinankinga ke nokuningi kodwa kubhlungu bakwethu ukudla amandla omuntu ngalendlela. Ekithi umfo kaMchunu ungizwe ethi amandla omuntu awadliwa kwaZulu. Kodwa ukhozi FM lusinikeza enye into ukuthi kahle kahle umthandeni lumbekaphi. Ibhlungu into enziwa kulowa mfo kaManqele kodwa abantu abaningi ngeke bekunake lokho ngani ngokuthi especially mawungabe ugijima ngapha kuma Blue Nation ngeke umnake ubhlungu obuziwa umthandeni nengoma yakhe ehamba umhlaba wonke ngoba ngeke ngithi ihamba eSouth Africa kuphela kodwa ihamba umhlaba wonke yadliwa yanqundwa amandla ingoma enamandla kangaka. Kulungileke asinandaba nalokho kodwa into engiyibhekayo ngibheka ivalue ezokwehla yehle kuphi lapha kuKhozi FM ngokuhlukanisa unyaka. So khumbula ukuthi na before kwadliwa amandla engoma ka Big Zulu ngifisa ukuba nemali ngifisa ukuba nemali eningi what kwadliwa amandla akhe ngoba adliwa amandla kaZulu. So okwesithu manje kudliwa amandla engoma etrendayo ethandwa abantu ethandwa umhlaba wonke. So kubhlungu ingane zakwethu okwenziwe kumfo kaManqele kuSkhova. Kubhlungu ingane zakwethu kwenziwa ukhuzani kwenziwa ukhozi FM. Kubhlungu ingane zakwethu